Upon entering the stadium, you have the right to verify whether the security service provider deployed is registered with SIRA. Visit www.sira.co.za to confirm the registration and training status for event security. Scan on QR code there, winner 25 rand. Welcome to my fans on TV. It's the CAF Champions League. Mamelodi Sundowns 3, Lupopo 1. I'm joined by the one and only Hustler, chairman of the branch, Wakuka, extension branch, Lupeng, Hustler. I go my Hustler, you know. There's another story, Stephen. It's my friend. The guy close. Uthi Wednesday uthi chase the Sundowns. When you get a young talent, I call him. Uthi ayikho lento. La ngakasikhulumela. Braga. Ngikhule ngifavor cause ekhaya bathi sifavor cause bengingazi kwenzakalani but today I've experienced it live. Ibola Wednesday ngilanda ijezi le Sundowns straight. Welcome to family. Stibo, ngiyazi bazongithuka. Angizothuka Stibo. Keep it on. Asnanda. Nenye ngibonayo manje. Nenye ngibonayo. Wasetha. Nambona. Ashuwosetha. Kunenye wasetha. Stibo. Stibo, ngiyazi bazongithuka ne. Stibo ngiyazi bazongithuka ne. Mara mina ibhola ngidlalile. And ngi-analyze ngendlela eningi. Ibhola Stibo ngidlalile. And ngiyazi bazongithuka. Ukadoso ngathi singayibona lento lesana. Kancane. Kenzakala. Ngiyibona. Say yes. Asho ke-analyze every day. Day in day out ngiyibona yes. So Stibo, into ngifuna ukisho ne. Yabona iSundowns ne. Asinikeni chance. Asinikeni chance. Sihambe nayo mara ngiyibona lento yes. Mara kunombuzo ngifuna ukubuza and ngicela lo mbuzo ngizophendula i-management. Abuze Hustler, abuze. Ubani uthatha ama decision ku-Sundowns? Kahle. Ngoba uTopi ngiyazi ukuthi usasemncane usafunda. Khona lo la rifela kuye and ngifuna ukwazi ukuthi ubani. Ngoba ama decision amanye awaphumbuke lo mfana. Khona lo khona behind. And ngizomsesha Stibo. Next time mangiza ngizokutshela igama lakhe, ngikutshele isibongo sakhe, ngikutshele ukuthi abo Trotbuloto bathandaza abantu ku-Sundowns. Ngiyazi ukuthi bathandaza abantu mara ngisakwenza research yami ngiyabuya. Uze nge-clear information. Clear information ngoba ngiyayithola kancane and ngifuna ukuyithola kakhulu. Ukhona lo Orani Sundowns thina lesingamazi. But kwamanje asimyekeleni Kadoso. Kusho mina. Asimyekeleni ngoba i-coach engakaluzanga next akwazi ukuthi ufake pressure kuyo. Asimyeke ngiyazi bazongithuka. Abangithuke mara asithuke support team yethu. Kabuyelo. Did you know you can also verify the registration status of security officers by scanning the QR code on their SIRA identification card?